ngendlela engumangaliso. Oh yes. Ayike ngalala ke ekhaya sekusebusuku ke bafika laba kade nginabo le bafika bathi sizokulanda. Bathe sibuye na uphila. Angibaleka embonweni. Yebo. Abangijahanga. Ngabaleka. Yebo. Sengikhathele sengidiniwe ngizokuthi yazi bazongithatha vele ngempela bazongithatha bazohamba nami. Bathi hayi ukuthi wesibuye na uphila. Ngafika kwelinye ikhosombe sengiphethwe ukuthi ngikhipha amanzi ahlala phansi ngakhipha amanzi bafika balitshalwa yilamanzi ebengiwakhipha bacwaninga la angazi yini bebeyifuna bacwaninga ngathi besacwaninga la ngathola ichance yokubaleka ngabaleka kwangathi ngiyabashiya basuka lapho ayibangijaha ngalikhumbula igama lika Jesu bese ngilikhohliwe yebo ngathi ngeka yehlisa umlilo manje Nkosi yami yehlisa umlilo manje Nkosi yami yehlisa umlilo yehlisa umlilo yehlisa umlilo manje. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Ngiphinde ngibingelele kwabangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le channel, la kufinyelela khona lo message esiudlulisayo, indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kuningi namhlanje esiza ngakho ilezo indaba nje kuphela. Angingedwa ke nginibingelela nje nonke emakhaya ngithi nje ungabusandawo. Ngasashintsha lutho vele nje uhlale ungamane kunokubuye somewhere subscriber comment ulike ngoba siphethe nje indaba ezimnandi. Again futhi nginomama Rose Mthembu Nkuna uphinde wabuya wasivakashela kuyi-honor kakhulu siyakuhlonipha nje ukuthi athathe isikhathi sakhe eze azodlulisa lezi indaba lezi ezimnandi. Ithi mina ngamoshi isikhathi welcome sithi nje mama siyabonga ukwazile nje ukuthi uNkulunkulu akuthwala ufike sizoshare nje futhi. Haleluya. Yebo ngabingelela nje yebo. Ngiyambingelela bazalwane egameni elinamandla lenkosi nomsindisi wethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Umama Rose Mthembu Nkuna lo okhulumayo. Yebo. Ngithi ngibuye no part 3. Amen. Yes. Siyambonga uNkulunkulu uzocela ke sesikhuleke ke manje. Yes. Ntate kimangu yakawena tshwanetse gitoriso tate kima yakakawena utshwanetse gitoriso. Amen. Baba ongcwele ekushoneni kwelanga siza kuwe baba sizobonga, sibonga umusa ophinde wasenzela wona ukuthi siphinde uNkulunkulu ongcwele sizokhuluma esikhundleni sakho moya ongcwele ngoba wena uthume thina ukuthi sibe izigijimi zokuhambisa indaba yakho. Baba wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu ongcwele siyehla thina
siyathoba khula wena Yes. uNkulunkulu wethu besingobani thina Nkosi yami Yebo. ukuba sikhule situswe yizwe nabantu Yes. asilifuni udumo luze kithi Yebo. sifuna udumo luye kuwe Yes. ngoba udumo lungolwakho Yes. sibusise ke uNkulunkulu wami sisazokhuluma Yes. siyawacela siyawanxusa amandla kaMoya Ngcwele Yebo. ukuthi usembathise baba Yes. sikhuza yonke imimoya yobumnyama amadimoni umkhathi endaweni zonke ezahlukeneyo Yes. siyawavala ngegama likaJesu Kristu Yes. waseNazaretha baba sipha amandla ukuma endaweni engcwele Yebo. in Jesus mighty name amen. Amen. Siyabonga ukusivulela ngomkhuleko omuhle kangaka. Yebo, noma ke mina ke nje ecoleni ngiyazama. Ngizama nyakhona. Yebo. Yebo, bakubukeli bonke nje abangcwele. Isasekhona incwadi. Amen. Ungafaka nje i-order ikhona incwadi izigemegeme zendlela. Igemegeme zendlela. Uyayizwa nje i-title yakho. Amen. Umam Rose khona zokukhuluma la. Amen. Kodwa okunye uzokuthola la encwadini. Amen. Akukhaveki konke. Cha khaveki Kuumusa nje nokuthi kukhona osisherela khona nje Yebo, futhi. Kodwa nje okuningi ukuthola nje kahle sewula encwadini. Yebo. Ikhona isigemegeme zendlela. Uzowasha ama details ukuthi utholakala kanjani lapha yama bese soqeda uhlelo kanti futhi ungasengana ku part 1 uzothola nje okuningi information lapho na Yes. part 2 njengoba sikhona la namhlanje ithi ngidedele kwena mama kube uwena owenza wonke nje umsebenzi. Amen. Siyabonga abathandekayo siyambonga uNkulunkulu akungeke ukuhlakanipha kwethu Yebo. kumusa nathi nisikhulekele washo uPaul wathi ningikhulekele nami lapho ngivula izwi Yes. ngilivule izwi ngilishumayele izwi likaNkulunkulu ngesibindi Yebo. nami nisikhulekele bazalwane bami Yes. lithi izwi lenkosi sithwalaneni Yebo. nisithwale ngomkhuleko injongo yethu ukuhambisa ivangeli Yes. ukuthi alihambe ivangeli umhlaba wonke. Yebo. Amen. Amen. Ngibonga laba bangifonelayo baphesheya. Bengazi ukuthi YouTube ifika naphesheya eoverseas. Siyambonga uNkulunkulu. Yes. Wakhuluma uBabhengo, uNicholas Bhengo. Asimkhonzi uNicholas. Yebo. Cha, asimkhonzi. Sikuthukela nje sikhulume ngaye ngoba uyena owaqala washumayela ivangeli. Yes. Njengabo oPaul noPeter noMatthews noMark abashumayela ivangeli sikhuluma ngabo kodwa cha asimkhonzi Yes. sikhonza uNkulunkulu ngoKristu Jesu amen. Amen. Washo uBabhengo wathi Cape to Cairo. Oh yebo. Mawuzibuza nje ukuthi uyosuka kuphi eCape uyofika nini eCairo kanti wayeprofeta lento eyenzaka manje Hey bakithi. yayingakenzeki kodwa wayesho ukuthi ivangeli lizohamba from Cape to Cairo uyazi namanje seliyahamba nje liya eCairo ngoba manje sifonelwa abantu baphesheya mina bengazi ukuthi umuntu waseAmerica ngila eSouth Africa uyangizwa hayi siyambonga uNkulunkulu. Hey kakhulu. Ake sifundeni izwi ngizokhuluma namhlanje ngamadlozi. Yebo. Ya ngicela ningilalelisise kahle. Uthatha impensela ubhale uthatha iBhayibheli ufunde. Amen. Amen. Asifundeni la encwadini yeSambulo 12. Isambulo 12. Revelation 12. Yeah, iRevelation 12. Ukuthi sukaphi le ndaba. Yebo. Itopic le kwabaningi esensitive. Isensitive kakhulu. Kanti ibalulekile ibalulekile futhi ukuthi ikhulunywe. Yebo. Uyazi nawe. Yebo. Amen. Amen. Indaba isuka kude. Kusambulo asifunde la kuSambulo 12. Amen. Ngale language engiyiphethe la Revelation 12:7. Yes.
And war broke up in heaven. Yes. Michael and his angel fought with the dragon. And the dragon and his angels fought. 8. But they did not prevail. Nor was a place found for them in heaven any longer. 9. So the great dragon was cast out, that serpent of old, called the devil and Satan, who deceives the whole world. He was cast to the earth, and his angels were cast out with him. 10. Then I heard a loud voice saying in heaven, Now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ have come. For the accuser of our brethren, who accused them before our God day and night, has been cast down. 11. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they did not love their lives to the death. Amen. Amen. Ngesizulu ifundeka kanjena ke. Kwase kuba khona ukulwa ezulwini. Yes. uMikhayeli nezingilosi zakhe balwa noDrago. noDrago walwa nezingilosi zakhe. Yes. Kepha kabaze banqoba. Nendawo yabo kayabe isafunyanwa ezulwini. Yes. Wayesephonswa phansi uDrago umkhulu, inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane, odukisa izwe lonke. Waphonswa phansi emhlabeni, nezingilosi zakhe zaphonswa kanye naye. Ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi, kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu nombusi ngokukaKristu wakhe, ngokuba uphonswe phansi ummangaleli wabazalwane bethu obamangalela phambi kaNkulunkulu wethu imini nobusuku. Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Yes. Amen. Amen. Asibonge izwi Baba, izwi lakho liyaphila, lingamadoda asiqondisa endleleni, lisiphula imsedari leBanoni, liphunzisa imbaba lehlane, lihlumisa amahlathi aseKhadeshi. Liyaduma, liphilile izwi lakho. Yes. Baba wethu namandla. Liyaphila izwi lakho. uNkulunkulu wethu liyaphila izwi lakho, linguwe uqobo. Siyabonga Baba, khuluma ngalo nantambama nje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Ya kwaba khona ukulwa ezulwini, kulwa uSathane uDrago, njoba benginganitshela ku part 2 ukuthi wafika nami uSathane ethi uzongibulala, uyinyoka. Umoya wakhe wangena enyokeni, idragon, uDrago omkhulu. Kuthiwa inyoka endala, umhlebi. Njoba bethi inyoka endala, uma usibuka isikhumba sedragon, sikaDrago, sidala, sigugile, simahorohoro. Umhlebi nomqambi manga. Amen. Amen. Manje ke kwaliwa ke ezulwini, waqoshwa uSathane. Yebo. uSathane kwakungayena uSathane, kwakuyingilosi. Kwakuwomunye weingilosi zikaNkulunkulu, ingilosi eyintathu eyirecognizewa uNkulunkulu, ayibiza ngamagama uGabriel, noMichael, noLucifer. Babe bathathu ingilosi uNkulunkulu ayekade esebenza nabo. BenoJesu nomoya ongcwele. uJesu umoya ongcwele akuzona ingilosi. Ingilosi uSathane, uLucifer, noMichael, noGabriel. Manje uSathane wasuke waba nokuzikhukhumeza, waba nepride. uSathane wayenephimbo elimnandi
wayekwazi ukuhlabelela ekhipha wonke lama voice ephimbo lakhe. Yes. Ingakho ke ahlasela kakhulu abaculi, yabona abaculi laba bacula kakhulu abaziwayo. Uma ungambheka nje uba nemoya lo we pride, athi mayahamba phakamisa amahlombe. Oh yeah. Usebanjwe umoya lo owawubambe uLucifer. Oh yeah. Siyadinga ukubakhulekela nabo, uNkulunkulu uyabathanda. Yes. So uSathane ke waba naleyo pride, wayikhukhumeza. Wase ethi enhlizweni yakhe, ngizosuka ngiyohlala endaweni ephezulu, ngibe uNkulunkulu, ngibe ngaphezulu kukaNkulunkulu. Lapho ke waqoshwa, kodwa before eqoshwa kwaliwa, kwabakhona impi enkulu ezulwini. Yes. Waseqoshelwa phansi ummangaleli wabangcwele obamangalela ubusuku nemini. Uma eqoshwa uSathane eqoshelwe emhlabeni, ngizocela sifunde kancane nje kuIsaiah 14. Oh yeah. Isaiah 14. Yeka ukuwa kwakho ezulwini khwezi elikhanyayo, uSathane loyo. Ndodana yokusa. Nokunqunyelwa kwakho phansi, wena owathobisa izizwe. Wena wathi enhlizweni yakho, ngiyakhuphukela ezulwini, ngiphakamisa isihlalo sami sobukhosi phezu kwezinkanyezi zikaNkulunkulu, ngihlale entabeni yomhlangano, ngasekugcineni kwasenyakatho. Ngiyakukhuphuka phansi kwezindawo eziphakeme, phezu kwezindawo eziphakemeyo zamafu. Ngizenze ngibe ngangophezu konke. Yebo. Impendulo ithi, kepha uyakwehliselwa endaweni yabafileyo, ekugcineni komgodi, nabakubonayo bayakugqolozela. Yes. Bakuqaphele bathi, uye lo muntu owazamazamisa umhlaba. Amen. Amen. Funda ke ngeEnglish. Verse 12. Yes. How you are fallen from heaven, Yes. O Lucifer, son of the morning. How you are cut down to the ground, Yes. you who weakened the nations. 13. For you have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount of the congregation, on the furthest side of the north. 14. Yes. I will ascend above the heights of the clouds. Yes. I will be like the Most High. Yes. 15. Yet you shall be brought down to Sheol, to the lowest depths of the pit. Amen. 16. Yes. Those who see you will gaze at you and consider you, saying, is this the man who made the earth tremble, Amen. who shook kingdoms? Amen. Amen. uSathane ke loyo wehliselwa phansi ekujuleni. iSheol igama lesihogo, ekugcineni komhlaba. Yes. Amen. Amen. Manje kuSathane wathi sehluliwe, indawo yakhe ayizange saba khona ezulwini. Yes. And then uSathane wase ethatha ingilosi zakhe le ayelwa nazo. Mayesewa esezulwini, igama lakhe lashintsha ukuthi Lucifer. Yes. Kwaba uSathane. Yeah. Ingilosi zakhe zashintsha ukuba yingilosi. Yes. Kwaba amadimoni. Yes. Yes. Then ke wazihlukanisa in 3 groups. Amen. Yes. Igroup yokuqala uSathane wayibeka la emkhathini phezulu. Yebo. Yes. Igroup yesibili wayibeka la phakathi kwethu la emhlabeni.
Oyebo. Yes, igroup yesithathu ihlezi naye lephansi ekujuleni emathunjini omhlaba ngaphansi komhlaba emathuneni. Amen. Amen. Ake sithole ke igroup yokuqala ukuthi umsebenzi wayo yimuphi. Yes. Sizothola la kwabase-First 2. Ephesians 2. Yes, Ephesians 2. Ngale version engiyiphethe Yes. ithi, and you he made alive, Yes. who were dead in trespasses and sins. Yes. 2. In which you once walked according to the course of this world, Yes. according to the prince of the power of the air, Yes. the spirit who now works in the sons of disobedience. Amen. Ngiqhubeke 3. Among whom also we all once conducted ourselves in the lust of the flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature children of wrath, just as the others. Amen. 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 Lapha emkhathini lithi izwi lenkosi thina sesikholwa Yeah. sikhululiwe kule yamimoya yamadimoni asemkhathini. Yes. Yenzisa abantu zonke lezi zinto eseyibaliwe. Amen. Amen. U6 uthi asibambananga negazi nenyama. Yes. Kepha sibambene nababusi asiyifunde 6 verse 10. Yebo, verse Ephesians 6 verse 10. 10. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. 11. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. 12. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual host of wickedness in the heavenly places. Amen. Amen. Ku heavenly places emkhathini la usathane wafika washiya khona amadimoni akhe. Yes. Emkhathini lapha phezulu lamadimoni awashiya emkhathini usathane wawashiyela ukuthi abantwana bakaNkuluNkulu Yes. uma bethandaza umthandazo wabo ungathi through, Yes. go through, ungandluli. Oh, yes. Mayethandaza umuntu ezwe ngazathi umthandazo wakhe ubuya la erufini. And then lama demona semkhathini ama goalkeepers kaSathane avala imessage ebuya kuNkulunkulu. Yeah. uNkulunkulu mayethumele imessage kuwe usemhlabeni. Yes. Lawa madimona phezulu laphaya avala imessage ukuthi ingafiki kuwe. Oh, yeah. Amen. Amen. Abesethi ke umuntu kunini ngithandaza. Yazi umthandazo wami ngathi uphelela khona la emoyeni. Athi umuntu wathi bathapelo ya kakari ifela molfaufau haitsamayo ho ya ho modimo. Ho neng kella ka ntho ile nngwe fela ho modimo. Modimo ha mfetole ka re dithapelo tsa ka ha di tsamaye kanti kuyaliwe emkhathini. Yebo. Amen. Amen. Ake sifundeni uDaniel sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini ngoDaniel lama demon la athini agcina enze njani. Daniel 10. Daniel 10 verse 11. Yes. And he said to me, O Daniel, man greatly beloved, Yes. understand the words that I speak to you, and stand upright, for I have now been sent to you. While he was speaking this word to me, I stood trembling. 12. Then he said to me, do not fear, Daniel, for from the first day that you set your heart to understand and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come because of your words. Yes. 13.
But the prince of the kingdom of Persia withstood me 21 days. And behold, Michael, one of the chief princes, came to help. Came to help me, for I had been left alone there with the kings of Persia. 14. Now I have come to make you understand what will happen to your people in the latter days, for the vision refers to many days yet to come. Amen. Yes. Lapho ngiyabonga. Lapho ke uthi uNkulunkulu uthi ingilosi kaNkulunkulu kuDaniel. Daniela wena umuntu othandekayo. Yes. Ngosuku owaqala ngalo ukuzithoba nokuzila ukudla umkhuleko wakho wezwiwa. Yes. Mina ngehlile ngenxa yomkhuleko wakho. Yes. Kodwa bengibambane nesikhulu sasePersia. Yebo. Izinsuku ezingama21 ngaze kwaze kwafika oyedwa weingilosi zikaNkulunkulu uMikhayeli. Yes. Wazongincedisa kade ngishiwe ngedwa. Uthi ke manje waze wangisiza uMikhayeli sengehlile ukuzokwazisa ngento ezokwenzeka einsukwini ezizayo. Lo mbono unesikhathi. Kusho ukuthi uDaniel wayekade ethandaza embuza uNkulunkulu ngalembono ayibonayo ukuthi isho ukuthini. Yes. uNkulunkulu ke wamtshela ukuthi lembono eyenze oyibonayo akuyona eyamanje. Yebo. Eyesikhathi esizayo. Yes. Ngesikhathi sethu njengoba sesiphila manje lembono uNkulunkulu wambonisa yona ngesikhathi sethu. Ingakho ethi manje loba Daniel ethi loba Johani. Yes. Ethi loba Johani uthi babusisiwe abafile befele enkosini. Yes. Izinto ezalotshwa uJohane esesiqhingini sasePatmos but angikho lapho. No Daniel uNkulunkulu wamambulela lezo zinto. Manje lemkhathini bekuliwa. Ingilozi yobumnyama yabambana nengilozi yokukhanya. Wabamnyama phansi. Ingavumi lengilozi yobumnyama ukuthi uDaniel alethi message ingilozi kaNkulunkulu ilethe imessage kuDaniel. Ingakho ngithi lemkhathini ama goalkeepers kaSathane abamba imessage ephuma ezulwini ezakithi sisemhlabeni. Manje ukuze singazi nje ukuthi sithi noma sithandaza wathi bakari thapelo yaka ifela molfawfawu momoyeng hawunamoyile ngiteng kanti uNkulunkulu uzwile umkhuleko wakho. Yes, ungayishiya indawo yakho uzwile umkhuleko wakho uNkulunkulu. Yikuthi kusaliwa lemkhathini la madimoni alahlwa le uSathane awashiya emkhathini ethi aweba ama goalkeeper. Ethi mawavimba imkhuleko yabazalwane. Iphinde futhi ivimba ama message aphuma kuNkulunkulu uNkulunkulu awathumela emhlabeni kubazalwane. Amen. Manje ke lama demoni la wesibili igroup yokuqala lebengikhuluma ngayo igroup yesibili ila phakathi kwethu ake sikhulume ngayo asifunde la ku Romans 1 verse 26. Oh yes. For this reason God gave them up to vile passions. Yes. For even their women exchanged the natural use for what is against nature. 27. Likewise also the men, leaving the natural use of the woman, bent in their lust for one another, men with men, committing what is shameful, and receiving in themselves the penalty of their error, which was due. 28. And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a debased mind to do those things which are not fitting. 29. Being filled with all unrighteousness, sexual immorality,
wickedness, covetousness, maliciousness, full of envy, murder, strife, deceit, evil-mindedness. They are whisperers, 30, backbiters, haters of God, violent, proud, boasters, inventors of evil things, disobedient to parents. 31. Undiscerning, untrustworthy, unloving, unforgiving, unmerciful. 32. Who knowing the righteous judgment of God, that those who practice such things are deserving of death, not only do the same, but also approve of those who practice them. Amen. Amen. Yes. And then lamadimoni la aphakathi kwabantu enzisa abantu zonke lezi zinto eseyibaliwe. Bayizinyevuzi, bazonda uNkulunkulu, bayizidlova, nabazidlayo, nabazigabisayo, nabaqamba amanga, abaqamba okubi, nabangalaleli abazali, nabangenangqondo, nabangathembeki, nabangenalo uthando, nabanganasihawu, bathi bemazi uNkulunkulu, bathi besazi isimo sokulunga sikaNkulunkulu sokuthi abenza okunje bafanele ukufa. Abenzi lokho kuphela, kodwa babuye bavumelane nabakwenzayo. Lamadimoni aphakathi kwethu enzisa abantu zonke lezi zinto esengiyibalile, lingashona ilanga mangingayibala. Benza ukuthi abantu besifazane lama ufunda ku26, yes, moqala ku25, baguqule iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga. Bahlonipha bekhonza okudaliweyo kunomdali ongobongekayo kuze kube phakade. Amen. Ukusho ukuthi manje baguqula ukwenza kukaNkulunkulu. Bathi uNkulunkulu uyisilima uma enze indoda. Bekungafanelanga uNkulunkulu enze indoda, bekufanele enze umfazi. Bathathe umfazi, bathi uNkulunkulu wenza imistake, bekungafanelanga enze umfazi, bekufanele kube yindoda. Abafazi bebodwa benze amanyala okuyichilo, benze okungadalwanga uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu engadalelanga ukuthi umfazi uyolotsholwa womunye umfazi. Angadalelanga uNkulunkulu ukuthi indoda iyolotsholwa yenye indoda. Lokho kungamaqhinga kaSathane awafake ebantwini enza iconfusion, enza ukuthi kuphikwe iqiniso likaNkulunkulu belenze amanga. Manje konke lokho kwenziwa yilamadimoni ahamba phakathi kwabantu. Athi umuntu awusesi umfazi wena, uyindoda. Ubone umfazi impela umazi ukuthi lo muntu wesifazane futhi unazo nezingane uzele, umbone sehamba ebhamba kanje esenzenza utomboy. Ubone umuntu wesilisa esekhumula amabhluko nje akahle nje, asefaka amathayithi, esehamba etsikiza. Zonke lezi zinto zenziwa uSathane, zenziwa uSathane namadimoni akhe. Kodwa uNkulunkulu ngesihawu sakhe uma uphenduka uyibona le uthi uNkulunkulu bayekile wathi okay, carry on angithi ufuna uba umfazi, yiba umfazi ke. Ubona indoda ngathi ngempela iwumfazi, kanti uNkulunkulu oyekelele ngamabomo wathi okay, ngoba naku wena ufuna uba umfazi, yiba umfazi ke. Ijika indoda ibe umfazi. Nowesifazane umbona ezenza indoda ehamba ebhamba, athi uNkulunkulu ufuna, athi uNkulunkulu ufuna ukuzenza indoda. All right, carry on, izenza indoda ke.
Amen. Kepha ebebekele usuku lokwahlulela. Yes. Ngoba balazi iqiniso lithi izwi lenkosi bathi belazi iqiniso. Baguqule ukwenza kaNkuluNkulu bakwenze kube amanga. Manje lezi zinto zenziwa yilamadimoni aqoshwe emkhathini. Yes. Aqoshwa kanye noSathane. Yebo. Lamadimoni owesithathu la esithathu la avalelwa ngaphansi aya noSathane ekujuleni komhlaba ngaphansi komhlaba ekujuleni. Amen. Sesifundile kuIsaiah 14 siqalela kuverse 12 ukuthi uSathane wayeyingilosi eWulusifa wethunyelwa phansi. Manje lamadimoni la alegcineni ayakwazi ukungena kulabo abantu abasemathuneni laba abafile. Yes. Angene aze ehlotsheni zabo. Ezothi esihlobeni ulambile. Ufuna ukudla. Lo muntu afa engenayo ngisho inkukhu. Kodwa uthi kulabo abaphilayo ufuna inkomo. Laba abaphilayo bakhandleke befuna inkomo ukuthi bahlabele lo muntu. Kanti labantu abalele abawona amadimoni nakancane ningayiphazamisi ningayiphazami kanjalo abawona amadimoni balele balinde usuku lwabo lokuvuka. Amadimoni athatha ingubo yabo ayigqoka ezehlotsheni sakhe eze kuyimpela nje umbona kuyimpela nje uyimpela nje nangugogo uzothi akembethe. Usekufanele ke manje wena uhlaba inkomo. Ubiza abantu bezodla ngaleso sikhathi ubiza abantu bezodla udla wona madimoni agide awumangali ngani uthi uqeda nje kwenza umsebenzi wokuhlaba kube khona ofayo. Kube khona olimalayo. Kube khona oginqika nemoto. Kube khona izingozi zenziwa yilamadimoni. Kokunye uphumeleleke nje impela ubone ngathi kuyaphumeleka kanti cha devil is tricky. Usadlala ngomqondo wakho nje ubona ngathi kuyaphumelela usafuna wenze more and more. Ake sizwe lapha ukuthi uNkulunkulu uthini ngabo laba kuDeuteronomy 18. Deuteronomy 18 verse 10. Amen. Amen. There shall not be found among you anyone who makes his son or his daughter pass through the fire. Yes. Or one who practices witchcraft. Yes. Or a soothsayer. Or one who interprets dream omens. Or a sorcerer. 11. Or one who conjures spells, or a medium, or a spiritist, or one who calls up the dead. 12. All who do these things are an abomination to the Lord. Yes. And because of these abominations, the Lord your God drives them out from among you. Yes. Or from before you. Yes. 13. You shall be blameless before the Lord your God. Yes. Yes. Now ufik Deuteronomy 18 verse 10. Mawuthanda ungaqala ku9 but ku10. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni. Abantu siyakwenza thina lokho thina sabakubantu kuthi makuzalwa ingane encane uyithathe uyidlulise emlilweni uyithi uyidlul noma nje ushisa impepha nje uyithi ingane uyithi phekwe impepha eksemlilweni lapho ngoba phela usukushisa umlilo uthi uNkulunkulu ungakwenzi lokho akakuthandi. Noma owenza uthi indodakazi yakhe emlilweni. Noma umbhuli
Yebo. noma ohlola imihlola, noma owenza imilingo, noma umlumbi, noma owenza iziphonso, noma obhula emadlozini, noma umthakathi, noma umlozikazana, ngokuba yilowo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyakubaxosha phambi kwakho. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Ngoba lezi zizwe uyawuzidla ziyabalalela abahlola imihlola nabanamadlozi. Kepha wena uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo. Yes. uNkulunkulu akakuvumelanga ukwenza lezo zinto zonke lezo. Manje zonke lezi zinto ama tricks kaSathane. Yebo. Izinto ezenziwa uSathane ehlezi le emgodini lekujuleni komgodi ephikisana nendalo kaNkulunkulu nokwenza kaNkulunkulu. Yebo. Ake ngithi nje uhlabela abalele. Akakufuni lokhu uNkulunkulu. Kaningi abantu bayakwenza lokhu uNkulunkulu uthi singakhulumi nabafile. Yes. Ake ngibhekise kakhulu kubazalwane. Yebo. Bazalwane uNkulunkulu uthi singakhulumi nabafile. Yes. Ungakhulumi nje nomuntu oselele efile lapha yayilele. Yebo. No. Akasivumelanga uNkulunkulu uthi sikhulume nabafile. Yes. Amen. Amen. Uyazi benze njani abantu nabazalwane bayakwenza lokho. Akhulume abhale incwadi lo oshonelwe umyeni okanye noma unkosikazi. Yes. Abhale athi mngami besihlelisene kamnandi emhlabeni. Yebo. Kodwa manje usuyahamba uyangishiya. Ungishiya nezingane uthi le zingane ngizozibhekelwa ubani. Usuyahamba wena uyangishiya. Cha kulungile hamba kahle mngami noma myeni wami besihlalisane kamnandi. Ukhuluma nobani? Ukhuluma nobani? Yena uthi ukhuluma nomyeni wakhe noma unkosikazi wakhe. Ufile lo muntu akhuluma naye. Yebo, akasekho. Akasekho. Size sisho nathi sithi akasekho. Usishiyile. Ushiyile ngoba okuyena umuntu okhona yilo moya uNkulunkulu awuphefumulela kuye. Yebo. Mawusuphumile lo moya akasekho usewumhlabathi. Yes. Usewumhlabathi usewuthula othulini. Usewumhlabathi emhlabathini akusekho lutho. Yena owuyena akasekho sekuNkulunkulu. Yebo. Uma ekade emthanda uNkulunkulu sekuNkulunkulu. Yebo. Uma ekade engamthandi kuNkulunkulu lela ayekade sebenzela khona. Yes. Awusakhulumi naye lutho lokho uNkulunkulu akakuthandi. Yebo. Hayi ukuthi idlozi alikho. Okay. Idlozi likhona. Yebo. Likhona idlozi. Nakho yalana uSaul. Yes. uNkulunkulu engasamuzwa. Wahamba uSaul waya kowesifazane onedlozi. Yes. Wathi owesifazane ngokuvusele bani na wathi ngivusele noma ubani wenza kimlingo leyayenzayo ke lo wesifazane wase evuka uSamuel. Yebo, Samuel wavuka uSamuel. Wazokhuluma noSaul. Wathi ungihluphelani na? Yes. uNkulunkulu ukushiyile. Uma usuhamba uya kwabanamadlozi nababhulayo izuke uNkulunkulu esekushiyile. Ngoba uNkulunkulu wathi kuSaul uNkulunkulu yenamela yini imhlatshelo. Yes.
uNkulunkulu akathokoziswa umhlatshelo, uNkulunkulu uthokoziswa ukulalela kwezwi lakhe. uNkulunkulu akathokoziswa yizo zonke lezi zinto enizenzayo. Yes. Abese mshiya kuNkulunkulu. Ebese hamba lo mzalwane aye kwabanamadlozi, aye inyangeni, aye kuba prophet, aye zangomeni. Abantu uNkulunkulu athi bayisinengiso kuJehova. Yebo. Kusho izwi lenkosi. Akusho mina, kusho izwi lenkosi. Yes. Bahambe bayokwesifazane. Yebo. Uthi washumayela wena wesifazane, uthi uJesu athi ayangishunyeza umfazi mina. Kodwa uyaya kowesifazane athi shan bo. Athi ngiyafuma noma kuumsuthu. Yebo. Noma ekhuluma isuthu. Kodwa uzavuma ngesizulu. Athi ngiyafuma. Fumani bo ngiyafuma. Akakhulumi ngani ngesizulu ethi siyavuma. Yebo. Usathana uyiphuphuthekisile ingqondo zabantu. Yebo. Ake sifunde lapha lisho njalo izwi lenkosi. Ku 2 Corinthians chapter 4. Yes. Whose minds the God of this age has blinded. Yes. Who do not believe. Yes. Lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. Amen. Yes. Uthi okubona abangakholwa uNkulunkulu waleli lizwe uphuphuthekisile yebo ingqondo yabo ukuze kungasi kubo ukukhanya kwevangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu. Uzifundele nawe. Yebo. Usathane ublinda ingqondo. Yebo. Aphuputhekisa ingqondo ukuthi kungasi ukusa kwevangeli likaNkulunkulu. Yes. Amen. Amen. Mangabe ubambelela emadlozini ngizokusho nje kugcwala umlomo. Yebo. Abantu besifazane thina abantu besifazane singabantu abangathembekile neze abantu besifazane. Yebo. Uzokweqa uthango aye ngale kwamakhelwane eyothekela. Yebo. Uyangizwa ke njalo. Eyothekela ngoba la ikhaya ibhodwali yeziko. Abuye ngale esemumethe. Usuyafika la ekhaya usuyagqumisa wena, hawu Nkosi yami wakhulu ukhathide. Hawu Mthembu Mvelase owavele enyandeni kwamabaso owadlinja imithi wathi ncinci izozala sidla mathibane ngoza kanti akuyena uMvelase. Yebo. Undlovu noma umpungosi. Yebo. So ke zonke lezi zinto ezenzeka emhlabeni uthe uNkulunkulu yekani konke nikhonze yena kuphela. Amen. Nikhonze yena yedwa. Yes. Ngoba uma ukhonza uNkulunkulu noma zenzeka lezi zinto azikuthinti wena. Yebo. Noma zenzeka zikuthi angisho ukuthi shana amakhosikazi nithaqu uthango no angisho la cha hayi ngiyafanekisa nje ngiyafanekisa nje uthi uNkulunkulu khonzani yena kuphela. Yebo. Athi umuntu mina ngeke ngiliyeke isiko lami ngeke bekaxwela moyetlo wa Yesu kimyetlo wa Yesu basho njalo kimyetlo Yesu ngeke bekalahla myetlo wa Yesu kiye kama sika abathu. Modimo buila kere akere buila hakatla utlothulla ke tlo tlatseletsa bayasho athi uthi angizange uzochitha umthetho amasiko uthi ngizowagcwalisa. Ake sifunde lapha lisho njalo izwi lenkosi. Amen. Amen. Mark 7 verse 8. Yeah. Ngizoqala ngilifunde ngesizulu undodana uzo interpreter ngeEnglish. Amen. Mark 7 verse 8. Niyeka umyalo kaNkulunkulu nibambe isiko labantu. Wayesethi kubo nichitha umyalo kaNkulunkulu ukuba nigcine isiko lenu
aseqe ke siye ku 13. Yes. Izwi likaNkuluNkulu nilenza libe yize ngosiko lwenu enilivezileyo nakokunye okuningi okunjalo niyakwenza. Yebo. Maseka siye ku 16 uthi ke uNkulunkulu uma ekhona onendlebe yokuzwa makezwe. Amen. Verse Uma unendlebe izwa siyazi ukuthi wonke umuntu unendlebe. Kodwa uNkulunkulu akakhulumi ngalendlebe le. Ukhuluma ngendlebe kaMoya ukuthi izwa. Yebo. Lokhu uNkulunkulu akushoyo. Omunye ngakuphikisa. Yes. Ungakhathazeki akanayo indlebe. Wena ozwile ukukhuluma kukaNkulunkulu kusho ukuthi unendlebe. Uthi uNkulunkulu onendlebe yokuzwa makezwe. Yes. Athi umuntu mina ngeke ngalilahla isiko lami. Hawu isiko lami ngiphuma kude nalo. Hawu mangamane bahlale namaBhayibheli wabo. Khona ke kade lapha lo bani lelo Bhayibheli. Yebo, hey. Uma sifunde lapha ezwini lenkosi lithi la kulokhuzani kwabase kuthi nje sesivule kakhulu abantu bachithe isikhathi. Lithi uNkulunkulu waphefumulela umoya wakhe kule ncwadi. Zimbili izinto uNkulunkulu ayiphefumulela ngomoya wakhe. Yebo. Amen. uNkulunkulu wathatha umhlabathi. Wawubumba wawenza umuntu. Yes. Wasephefumulela kuwo lo mhlabathi. Oh yes. Lo mhlabathi wase kuba into enyakazayo kwaba umuntu. Oh yes. Kwaba umphefumulo ophilayo. Yes. Waphinde futhi uNkulunkulu waphefumulela lencwadi. Yebo. Lencwadi iyizwi likaNkulunkulu liphefumulelwe yiqiniso. Yebo. Lithi izwi lenkosi yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu asifundeni. Futhi liyaphila. Liyaphila. Yebo. Asilifundeni. Ithi la kimi all scripture is given by inspiration of God. Yes. And is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Amen. Yes. Amen. Go 2 Timothy chapter 3 verse 16 ikhuluma ke ngale ncwadi. Ithi yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu. Yebo. Ilungele ukufundisa. Yes. Nokusola. Yes. Nokuqondisa. Nokuyala ekulungeni. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele, apheleliswe yonke imisebenzi emihle. Yes. Amen. Amen. Mbili izinto uNkulunkulu ayiphefumulele. uNkulunkulu waphefumulela umuntu phela zikho ezinye. Yeah. Umuntu nombhalo nemanual. Amen. Wathi uhambe ngalombhalo. Manje uthi yabhalwa ubani yona le ncwadi? Yayibhalwe ubani? uNkulunkulu yena uye wehla wazobhala le ncwadi. Wayibhala? Cha. Uma uya lapha ngenhla ithi uNkulunkulu wayekhuluma wayekhuluma kuba prophet. Yebo. Yibo laba prophet elisho njalo izwi lenkosi elithi la sizobuye sikhulume ngaba prophet ukuthi yibapha aba prophet uNkulunkulu abafunayo.
Yes. uNkulunkulu akhuluma ngabaprofeti laba bazoprofeta athi loyo umakhelwane Yebo. athi we next door uyakuloya umakhelwane no akuyena umprofeti lo umqabanisi Yes. othi uloyo umamezala wakho uthi kileka tsamaya ka nnete kileka tsamaya ka umuprofeta amprofeta hore ke mmatswale wa ka ya nloya no akuyona intando kaNkulunkulu leyo Yebo. ukuprofeta ngezwi Yes. umbhalo njoba ngikhuluma nje ngiyaprofeta kini Yebo. ngikhuluma izinto enizaziyo Amen. nginganazi Yes. ukona kuprofeta lokho Yes. hayi lokuthi uyoprofeta ukuthi baloya cha akukona ukuprofeta lokho Yebo. manje ke imbhalo uma ubuza ukuthi ubani oyibhalile uNkulunkulu wayifaka kubaprofeti Yes. baprofeta ngemibhalo masingafunda lapha yana lapha bebuza bathi angithi uNkulunkulu uthe angizange ngizochitha amasiko Yes. angizange ngizochitha amasiko ngizogcwalisa ake sifundeke ukuthi uthini Yebo. ivule Matthew chapter 5. yes Do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy but to fulfill. 18. For assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle will by no means pass from the law till all is fulfilled. amen 19. Whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches men so shall be called least in the kingdom of heaven. amen But whoever does and teaches them, he shall be called great in the kingdom of heaven. haleluya Ngikubeka. Oh. besifuna la ethi modimo itse ha ke atla gotlo khala Yeah. ke tlo tlatseletsa masika ha rona ke lesika la Yesu ke lesika ke meetlo ke kebe ka utlwela cha akavuma uNkulunkulu kanjalo Yebo. uthi konje verse 17 17, yes. uthi ningathi ngize ukuchitha Yes. umthetho nabaprofeti angizanga ukuchitha ngize ukugcwalisa Yes. akukho lapha akhuluma khona ukuthi angizange ngizochitha amasiko Yebo. no akukho Mhm. akukho All right. uthi uNkulunkulu uthi uJesu angizange ukuzochitha Yebo. umthetho imuphi Yes. lo mthetho Umthetho kaMose. umthetho kaMose othi Yebo. ungabulali Yebo. ungebi Yebo. ungaphingi ungafisi indlu kamakhelwane wakho Yes. ungafungi ngenkohliso yileyo mthetho athi uJesu uzowugcwalisa Hey. abaprofeti yibaphi abaprofeti Isaiah Yes. ababe prophet abethi bheka intombi iyawukhulelwa izale indodana Yes. eyawubizwa ngokuthiwa uEmmanuel Yep. uNkulunkulu phakathi kwethu umluleki omangalisayo Yep. a prince of peace inkosi yokuthula Yes. yizo ke iprofeto lezo okukhulunywa ngazo Yes. abakhulumi ngabaprofeti laba abaprofeti ukuthi ugula uphethwe ikhanda ugula uphethwe inyawo uloyo ubani okuzondayo uthi uNkulunkulu thanda umakhelwane wakho Yep. njengoba uzithanda Yes. and then umprofeti ntate mamprofeta afika athi mahayelwane wahawo wawuloya angithi uzomzonda uqabanisa noNkulunkulu Yes. uNkulunkulu akayifuni yonke lento bazalwane bami Yebo. bantwana bakwethu bengisekutheni lezo zinto zenziwa uSathane uSathane uzenza ngale ingilosi zakhe ngalamadimoni akhe awafake phakathi kwethu enza zonke lezi zinto Yes. lilodwa ikhambi uJesu Amen. there's a man of Calvary Yeah.
khona indoda esiphambano Yes. ikhona indoda enamanxeba Yes. asavuza namhlanje ukuba ihlanzi izono zethu Oh, yes. bheka kuye ungesabi Yes. msuqoqela umakhelwane wakho hleze akonise athi bayabheda laba bayibiza bathi babazalwane abawafuna amasiko into zokhokho lezi ungamtsheli ngoba lento ikhulume nawe enhlizweni yakho ekujuleni kwenhliziyo Yes. wena phakamisa izandla uthi inkosi ngithethelele ngonile Yes. bengingazi Yebo. ngithethelele inkosi bengingazi wethembekile uNkulunkulu ukuthi asithethelele zonke izono zethu asihlanze kukho konke ukonakala kwethu Oh, yes. mayibongwe inkosi Amen. uma uthi wena hey mina ngizoya kuliphi isonto ngoba ayi labasonto bafuna izimali labafundisi no wena alikho isonto elingcono emhlabeni Oh, yes. ongaya kulo uthi uyokhonza kulo Yebo. wena nenhliziyo yakho noNkulunkulu wakho khulumani nobabili Yes. Guqa lapha ekamereni ninobabili uthi Nkosi Jesu ngiza kuwe Yes. ngiphakamisa izandla Yeah. ngiyakwamukela ngene enhlizweni yami ungihlanze kukho konke ukonakala kwami Oh, yes. abanye bathi hayi man lento yamaJuda lento lena yeza nabelungu cha lithi izwi lenkosi akukho mJuda Yebo. akukho mGreeki uNkulunkulu wabo bonke Yes. yebo akukho mJuda ke mntanami indodana yami indodakazi yami akukho mGreeki Yebo. uNkulunkulu wabo bonke Oh, yes. amen Amen. lithi izwi lenkosi bonke bayawukhuleka egameni lenkosi bayawusindiswa Yes. kukhona neculo lithi elithi abayokhuleke gameni lenkosi bayakusindiswa uyasho umbhalo libongwe abantu libongwe ngelosi alikho igama elihle njengalo igama lenkosi Yes. lingumbhoshongo namandla Yebo. ababalekela kulo bayalondeka Oh, yes. igama lenkosi Yes. lingumbhoshongo namandla Amen. igama lenkosi liyinqaba Oh, yes. ophephela khona uyawusindiswa Oh, yes. athi umuntu naki buyi kabaphuluswa naki yaphuluswa naki mkereki kayikerekela no lithi izwi lenkosi ngokuba uNkulunkulu uthanda ukuthi abantu bonke basindiswe Oh, yes. bafinyelele Yeah. ekulazini iqiniso Oh, yes. amen Amen. le ndaba abazalwane bami engiyikhulumayo Yeah. ngaphupha ngibela istimela Yeah. istimela sasiya ngapha ngangiphethe isuitcase ngiphethe ijazi nengubo yokugqoka nelokwe Oh, yeah. esuitcase lami ngihamba ngishona le uma mase ngisestimeleni kwafika ama TikToks mathi ticket ngabanikeza ithikithi bathi bapha abantu ohamba nabo ngathi mina angihambi namuntu ngihamba ngedwa bathi hayi la uyakhona awuhambi wedwa uza nabantu phindele emuva ubashila abantu emuva Oh, yes. ngase ngicela ke labantu abala estimeleni ngacela ukubeka izimpahla zami Yeah. isuitcase yami ngathi ngiyabuya Yeah. ngehla ke station ngecela ngale kustimela ngizobamba istimela esibuyele emuva Yeah. nangempela ngagibela istimela esibuye emuva ngibona umbono njalo Yeah.
ngabuyela emuva ngehla ke station sami la bengehla khona uma ngifika e-station ngithola abantu abangakanani bamile balinda isitimela sona lesi ngisigibelile esidlulile kodwa basilinde e-bus stop yebo balinda isitimela bami e-bus stop nakho sengimemeza hey isitimela sizongena ngapha ngabamemeza abantu bagijima bedonsa ama-suitcase bezogibela isitimela sase singena isitimela ngathi siyeza isitimela sika-1 sase singena isitimela sathi gudlu sangena isitimela masingena isitimela ngehla mina ngamemeza mina ngathi wazani nasesitimela beza abantu bangena esitimeleni bathi hawu yebo yazi yasiza intombazane webantu yazi yasiza intombazane wabantu ngokusimemeza isitimela bese sihambile sisishila isitimela hawu siyabonga wengane yami ikubusisa inkosi sahamba isitimela bahamba abantu sagcwala isitimela kanti ngihamba isitimela sinabantu abambadlwana yebo uma ngifike ezimpahleni zami ngayithola impahla zami ngaqhubeka nendlela babonga oTikTok zembathi yayo cha siyabonga ke mama usebenzile abantu sebezile isitimela sigcwele uma ngiphaphama ngiyambuza uNkulunkulu ngathi hawu Nkosi yami lo mbono usho ukuthini wathi uNkulunkulu abantu bami bayangithanda kepha bahluleka indlela yokungikhonza ukuthi ngikhonzwa kanjani abantu bami bangihlanganisa namadlozi bangihlanganisa nabaprofeti bangihlanganisa nako konke lokhu bangikhonza bengihlanganisa kanti angihlanganiswa nalutho ngathi pho uNkulunkulu isolution kuzoba yini what will be the solution wathi uNkulunkulu hamba ngizokuvezela indlela ozobatshela ngayo nangempela uNkulunkulu elungile evame umusa nesihawu kwamenyezwe emsakazweni kwangathi kumenyezwa mina ngedwa kwathiwa kumenyezwa okhozini kwathiwa kufuneka abelaphi bendabuko kufuneka amaKristu nabakhonza amasiko namadlozi nabathakathi nabo bonke bayafuneka abeze bayafunwa bezohlangana la okhozini yebo ngathi hayibo ngabe ngizwe kahle kuthiwe kubizwa wonke lo muntu wathi akuze wonke umuntu beze la okhozini hayi babeka ke idate ngathatha khona ngahamba ngafika estation epark station ngathatha ithikithi uma ngithatha ithikithi epark station bathi mama uhulumeni umthetho kahulumeni uthi masikunike ithikithi le first class ngayo le mali uyogibela i-first class hayibo hayi ngiyabonga banginikeza ithikithi le first class ngathatha ithikithi ke le first class ngiya khona le eDurban okhozini kuMasinga Road ngahamba ke ngayofika eThekwini uma ngifika lapha eThekwini sengihleli phansi lapha yana awu zangena izangoma awu ngiyakutshela wena awu bangena bebhodlela phezulu yebo hayi bangena no mama bakhona begqoka impurampura bakhothanyelwa bahamba ke nezangomanyana zabo amathwasana behamba bekhothama bebakhothamela ayingihlezi ngithule ngithethu kwasuka omunye weza la kimi kwagcwala ayi kwashiswa impepha kwashunqa kwathi phuqa ngathula nje ngathi nje
Bathi ke kwasuka omunye wathi wazoguqa la kimi enyaweni. Wathi thokoza gogo ngayithulela nje. Yebo. Kwasuka omunye mayibona ukuthi ngithulile wahamba. Kwafika omunye ngithulele nje ngihlezi ngithulile. Kwafika omunye watshela lezi ezinye izangoma nezinyanga. Wathi niyambona lo mama. Niyambona lo mama engikhomba. Ayi mina ngiyihlelele nje ngiyibhekele phansi. Wathi lo mama unamandla ayisimangaliso. Yes. Lo mama lo angakuthandazela uphile manje. Madoda. Kusho lo. Yebo. Uthi kodwa isimanga lo mama lo uvela kude. Akanayo indawo kulala njobe ehlezi nje la akazi ukuthi uzolalaphi. Andikhuluma lona iqiniso. Ukhuluma iqiniso vele. Ngiphuma kude eGoli ngihlwele manje u11 isikhathi ukuthi ngizolalaphi ngiyabikelwa nje ngithi hey ngazi Rose mawusuka la uzolibhekisaphi. Hayi sangena okhosini sangena sagcwala laphi ihholo lasokhosini. Bafika abaphathi bokhozi kwafika nomphazima kalanga. Hayi zaphenya incwadi hayi kwakhulunywa. Yes. Hayi ngakhuluma. Ngakhuluma ngathi angisophinde ngikhulume. Hayi ngakhuluma. Into eyangijabulisa kakhulu eyashiwo uNkosi. Wathi ememezela lapha eMbhobheni. Athi nangu umama uRose Mthembu Nkuna. Uzomela amaChristians umhlaba wonke. Ayi la ngijabulisa lelo ngathi ngiyadeserve. I deserve ukuthi ngimela abangcwele umhlaba wonke. Ngibamela abangcwele futhi I fear nothing. Angisabi lutho. Hallelujah. Yazi izinto ezazenzeka lapha yana wawungaba novalo. Babe khona namanye amaChristian ayeyifihlile. Besaba bashunqisa labantu. Hayi bashunqisa impela limnyama ihholo babodwa bashaya imfengwane. Lapho khosini. Babodwa uthi mayigqokile umbone ukuthi cha lo umthakathi lo. Futhi abayifihli. Abayifihla abayasho ukuthi thina singabathakathi. Hayi sangena. Ngakhuluma ke njoba ngikhuluma nje. Njoba ngiyilanda nje le ndaba ngayilanda eqaleni la yasuka khona. And then ke kwathi ke sesihamba ngomusa kaNkuluNkulu masiphuma lapho ngo1 wangithatha ubabuzulu. Ubabuzulu wangithatha wangihambisa engisemabhasini bathi khona ibhasi lokugcina lika 1 wagijima wayiphephetha imoto wangifaka ebhasini ngangena ebhasini. Langithatha langilethe eGoli elize eGoli. Ngafika eGoli ekseni ngo5. Ngajabula ngambonga uNkulunkulu. Ngahamba kamnandi ngendlela engumangaliso. Ayike ngalala ke ekhaya sebusuku ke bafika. Laba kade nginabo le bafika bathi sizokulanda. Bathe sibuye na uphila. Angibaleka embonweni. Abangijahanga. Ngabaleka. Sengikhathele sengidiniwe ngizothi yazi bazongithatha vele ngempela bazongithatha bazohamba nami. Bathi hayi ukuthi wesibuye na uphila. Ngafika kwelinye ikhosombe sengiphethwe ukuthi ngikhipha amanzi ahlala phansi ngakhipha amanzi bafika balitshalwa yilamanzi ebengiwakhipha bacwaninga la angazi yini bebeyifuna bacwaninga ngathi besacwaninga la ngathola ichance yokubaleka ngabaleka kwangathi ngiyabashiya basuka lapho ayibangijaha
ngalikhumbula igama lika Jesu bese ngilikhohliwe Yebo. ngathi ngegama lika Jesu bawa phansi bonke bathi galagada ngathi ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu. Yes. Awu ngaphaphama. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu. Asambeni maqhawe. Awu yebo. Asambeni bangcwele. Likhona umhlabeleli ethi masi siqhubekeni weba zalwane singaphela amandla ezulwini silindele masiqhubekeni masiqhubekeni weba zalwane singaphela amandla ezulwini silindelwe. Amen. Amen. Ungadideki mntanami, ungadideki indodana, ungadideki mzalwane wami, ungadideki mfowethu, ungadideki dadewethu uthi ngizawulishiya leli sonto engisonta kulo ngiyosonta kuleli yasonto labazalwane cha. Amen. Ungalishiya isonto lakho. Yebo. Mveze uJesu khona lapho khona mveze uJesu. Yes. Thatha lamaqiniso ukhulume ngawo. Alikho emhlabeni isonto elingcono. Amen. Into engcono uwe noNkulunkulu. Oh yeah. Uwe noNkulunkulu. uNkulunkulu nabantu uKristu Jesu. Munye umlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu uKristu Jesu. Hayi akulena isonto elumlamleli. Yes. Isonto lakho alisoze lakulamlela. Yebo. Wolanyulelwa uKristu Jesu. Hey bakithi yebo. uNkulunkulu uJesu umoya ongcwele kuphela. Yes. Abamam prophet mamsebeletsi abasebenzi. Amen. Abontate esimangmang abasebenzi. Oh yebo. Kusebenza uNkulunkulu uJesu umoya ongcwele kuphela. Amen. Inkosi nibusise bazalwane bami. Hey bakithi. Amen. Awamnandi amazwi ayaphila. Hey. Amen. Angifuni nje nokuthi ngize ngwamoshe ngithi ngizama ukuqeda ukuthi uye wathini. Angifuni nje ukukhulumile konke kuphelele. Ngiyakholwa futhi ukuthi abantu bazwile. Sibonge kakhulu. Ngiphinde nje ngithi kubabukeli besemakhaya uzwile umlayezo, uzwile imessage. Uma ngabe usasele ngaphandla kwakamthatha uJesu salindeni. Amen. Woza usekhulumile umama munye umlamleli. Amen. Phakathi komuntu noNkulunkulu la ekhaya sikhuluma umuntu noNkulunkulu njengoba uzwile nje kholwa kuJesu umvume ngomlomo abe inkosi nomsindisi ukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo ngoba lenkosi esikhuluma ngayo ikhona yaphila ifanga ayifani nabo bonke abantu abafa bangavuka leyavuka yakunqoba ukufa ikhona yaphila namanje nawe isengakulamlela uma nje ungabuyisana nayo. Ngicela nje before siye kude sifale ngomkhuleko. Amen. Yebo ayakhuleke mina. Baba wethu sezulwini ongoyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Baba siyabonga izwi lakho lifundiwe. Siyabonga ngomntwana wakho baba umlethile wakhuluma ngomlomo wakhe. Baba uwena okhulumayo siyakholwa moyo oyingcwele ukuthi wonke amazwi owakhulumile ayaphila njengoba lisho izwi ukuthi izwi lakho liphefumulelwe ungwena. Baba ke siyawathuma lamazwi mawafinyelele inhlizweni zabantu wonke umuntu olalele right now lamazwi mawaphile kuyena amphilise baba kukhona konke akholwe kuJesu ahlale kuwena Nkosi yamakhosi ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba konke sikunikele ezandleni zakho yabaza abantwana bakhe endaweni zonke ezahlukene behleli belalela abanye beseyindleleni behamba abanye besemisebenzini besemakhaya ngenelela baba kukhona konke sithi wena baba nqoba ngezwi lakho baba lisho njalo izwi lakho lithi wena ngezwi lakho
lakho babe nqoba ngalo namanje Yebo, baba simemezela Moya Ongcwele. ukunqoba Yebo, ngezwi Nkosi. lenkosi yethu Jesu Kristu bonke abantu kuyindawo zonke mabasindiswe bakholwe Yes, kuwe Lord. baba sirebuke le Yes, mimoya Jesus. ebambezela abantu In the emadlozini name of sixosha Jesus. yonke le mimoya the yobumnyama name of ebambelela abantu Jesus. sithi abantu mabakhululwe In the ebumnyameni name of mabakhululwe Jesus. emandleni kaSathane In the babuye name of bakholelwe Jesus. kuwe ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu Yes, Lord. bonke abantu mababe released in Jesus mighty name baba silethe udumo lonke kuwe Amen. silethe inkazimulo kuwe baba konke kungokwakho siyabonga manje kuze kube phakade amen. Amen. Hayi siva lalaba bukeli uNkulunkulu emuhlani busise nonke emakhaya asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen. Amen.